Ngiyacabanga ukuthi ngakujabulela ukubona ubuso bethu. Ngibuyile. Nonke nifebe zami manje. Okay. Meg, usushintshile. Belinjani ijele? Mbuzo oqala. Uba nomkhulu onamandla kolendlu. Phela ke nama ngithanda ukungibuka kodwa ngiyacabanga ukuthi yimi ngiphethe. Indlama manje msunwe nje. Ubani kohlekisayo? Nami ngiyakwazi uyiqaqela ihlaya. Awu baba kodwa akuthule kuyokusiza nokungelinye ilanga. Sithembe khona utshwala efrijini. Yopethu wayesangcono sabona nokuthi uzowenzani. Konje ngama-advert akutshela ngqo ebusweni ukuthi enzani. I'm a woman in a lab coat wearing goggles staring intently at a beaker that I'm holding near my face. I'm a Latino in a hard hat, but I'm also wearing a tie so you know I'm a supervisor. We're college students listening to our professor, but the class is taking place outside? Sure. Meg, ufuna nolani? Sikhathi sokugeza. Ya esami, hayi uzowenzani ngalo nto le? Ungenaki. Utheni ngayinaki? Bekumele nginaki sonke lesikhathi. Next sandwa ngikwashele zonke impahla zakho. Awu ma, yini lento enukayo? Skiki sami. Ini? Bengijwayele ukuya etoilet ekamereni lami. Kanyanyisa. Uzosemisa itoilet kanje ngawonke umuntu la endlini. Angifuni. Yo, wema iyanuka. Okay, akuzame ukuchitha mase uqede ukusebenzisa. Ngithanda ukugcwalisa. Angithandi lo ngishaya up and down. Yebana, usebenzisa iskipha sami ezithisha kushidaba. Ya. Futhi ngicabanga ukuthi ngisengizoyidinga ke manje. Phuma manje noma uhlala ubone ukuthi kuzowenzakalani. Usho. Ubani mfana omusha? Hawe ma, uMeg Griffin. Usanda kuphuma ejele. Hey Meg, bakufakele nejele ngoba umubi. Hey Meg, kwenzaleni? Bakukhiphe eli ngoba ubuwanukusela. Yazi ugqoke kahle. Khona uyagezani lapha ngaphakathi. Wenzeni uthatha isigwebelo mase wasinda isibhamojelo lapha ngageza ngasa. Sis. Hey Meg, uzothatha lo makanda uyawunoza labo gogo hlala nabo phandle. Peter, uma kususpendiwe esikoleni. Akunankinga yenza noma yini ayifunayo. Uvula ubuchopho beingane ezintathu. Lokho nje wavubuye ejele asamazi sewuba. Angikwazi ukubona ukuthi kwenze njalo amajele kulelizwe. Bashintsha ingane ezimsule zenziwe igibengu. Bukumeke, bathatha intombazane emsule bayenza uhlala ngakwazi ngisho ukugeza ngaphandle kokopha umuntu. Tin Brian. Oh, bing bisaqhubela into ekade isho Louis. Ubuthini Louis ngalento yameke ukopha abantu? Ena. Bungasimi. Ngizuphethe into ngomeke mina engavumelani nje nayo. Da bungasimbi bukustory ngizustory mina khuluma ngayo. Ya bukustory nami ngizustory. Oh wonke umuntu usengizwa ke manje. Buka Meg sikhathazekile ngawe. Ngiyakhathazeka. Ngiyakazi uyinakela. Ngizohamba la mase kuphela iviki. Wena isha ngeqophe ebusweni. Zisha ngeqophe ebusweni. Okay, akasuwenzani. Wena stool shaya ingane ngeqophe. Yenze kahle Meg. Sick. Yenze kahle.